Ukhaba, Ukhaba ngoba yazi. Asimbheke othulayo. Asibaba. Uma ushaya. Amagundwane lawo kodwa. Amagundwane. Bafo ngimtholile, ngimtholile, hey! Hey, ngimtholile. Uphi? Washa. Washa hle. Kunjani makunje iphi imali yethu? Iphi imali yethu wena? Yazi baba. Mina sithanda izinto eziqedile. Asiqede. Cha yazi baba shaya ngami shaye ngami. Eh, ushaje. Ushaje. Somewhere. 5 4 3 2 1 go. Ayasambe baba imali yethu asibheke imali yethu ngale. Unkhambi, unkhambi ushone bantu unkhambi. Sathi Asambe asambe. Sayibulala inja. Ayi. Awuthi mfowethu ayi ngiyamkhumbula. Ezoqabe nje. Ayi mina naye sinomlando onzima kabi. History. Hey, sokumele ngithole unkabi ke sibuyele kuleya game yethu. Hey. Hey, phela lezi ibhamu lezi ayi zinomlando. Hey. Yebo ndoda, yebo. Babonana next Sure. Hey, uphila. Yebo, unjani? Yayibona nayo lento layishilo. Ngafa makhaza. Sengoze ngefu khona. Yazi ufika lapho kuthi ntambama. Wow, right, sizokubona shaka. Qala nensambo. Cabanga. Oba, imana. Dura nembo la. Oba. Noma. Wafundiswa kwakho ngokuthi wabulala unkabe nje. Usuje uthi uMandla ubulala abantu. Awuyazi nje nokho. Jwayele nje ukubabulala kuphela abantu. Hayi ingxoxo leyo bhoti asibabona. Asibangeni. Manje yazi mfethu ubhuti bahambe ngicabanga bayifike la ekhaya. Manje futhi sosala futhi sizana ney'dingo futhi. Hawu. Kodwa yazi Asiqhubekise nje futhi yazi nayo kunegazi lethu yasekhaya siphila ngalo igazi. Vele kunjalo mfethu ingxoxo leyo asibabona. Ukuphi uCiko? Nje bo. Abekho labantu bebe bahambile bamakhaya. Hambe nini? Hayi hayi. Hayi sho ukuthi sowabona ngonyaka ozayo. Mina kumele ngihambe yazi kusasa. Hayi. Sihamba siyasa. Hayi angimangazi. Uhambe nini nje bo? Ciko. Oh, okay. Okay. Hayi nami kumele ngiphuthume ke ngipakishe ke ngoba nami kusasa hayi siyakhala nami. Asambe nje siyopakisha. Hayi, nawe hamba. Ngihamba nami, ayikho yamali. Hayi sowonana ngonyaka ozayo njena. Hayi hayi, kuzoba mnandi. Sihambe ene ngami ngiyahamba ngiyahamba. Ah, ngiyangapha mina. Hayi ngizobona ke nja yami. Ngeke. Sure. Yini wena macici wenkomo suka Ushaya abantu besifazane manje. Ushaya abantu besifazane. Kumele bagqoke. Shona le. Uyakhula ekhaya. Hayi bo. Angisawazi mfethu. Hey. Hey, hey, hey. Hawu. Hawu, hey. Hey umuntu wami madoda. Hawu. Hey. Hey. Hawu. Hey. Hayi bo. Dona. Hayi ngefane ntombi yakuyothi ishisa kanjani. Hey, usike nekhanda elihle. Angisikile baba. Hey, ekhaya noma nawe uzogada amagundana la e-Alexander. Ngekhaya. Hawu mfethu. Cha, bingelela phela intombi yami. Mina unomona unamfana. Yekela umona. Hayi, usekujake. Ah, kujake yazi nobheke asabi. Namfana unomona. Ngiyaqaba ntombi enje lana. Awu, ulawula phansi hamba. And then yini ulwelani ngoba nibuza upinki pinki manje. Pekepekwani. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya kanti ulwelani cause ndiyabuza ukuthi kuhamba nopinki pinki lo hamba nonkabeni. Hayi ntombi yakho pinki pinki. So why man fika uthi manje? Ah. Ntombi yakhe lo. Oh. Awuphethe shisa yo? Awuyashisa. Kamba manje lena mapantsula. Eish thina singamapantsula eish kuyabheda siyahlukile. Ya siyaxoshana njengoba nawe sakuxosha. Usengihambile nonsense hamba so. Yo, i-anger bhuti. Manje ngiyalila. Lolu thando lwethu lumnandi mntana muntu wena. Awubona manje sibone siphathwe umuthi wokuphela. Yeah. Mntanomuntu. Yazi wena ngishaya dingidong uma ngihleli nawe, ngikhohlwa zonke inkinga zami. Right kodwa. Ulindeni lana? Ethi namhlanje bebazalambile yona straight nje emakhaya. Awuye ekhaya. Uhlala. Hayi, kuthiwa kumele sihambe siye town ngizokuphathisa nawe ukuhamba yabo. Okwendlela. Kodwa nawe ngiyagcina. Sihambe. Ngani, ubhosi utheni kuwe dade thina saphuma ngalela langa leliya? Oh, ngenkathi silapha sibhizi sidlala. Yeah. Ah, kade ngishela bona. Shela. Yeah, and futhi ngangikutshelile. Ungamphiki. Ah, okay ke uvumile zongangijela ukuthi Lalela, angivumanga. ngani ungamphiki. Angithi ngiyajola ngiyajola. Ungamphiki. Ungamphiki. Angeke ngize ngimphike if ngabe sejola. Oh, kwazona noNkulunkulu lakho if angijola. Mina ngizombuza ubhosi, ngizomtshela. Ngizomtshela. Yebo wena. Arasho mina fanelana like. Yabo. Ngizidrink kakhulu. Zwayo. Hi guys. Hayi bafethu, ngiyabona niyakhuluma ngale bhosini bafethu. Ngale bhosini. Hayi bafethu, ngiyashisa. Hayi nakutholakhe ngapha bayangishinya. Ngithethe izinto ziyabhora. Ah, laba bayabhora. Ah, bayashinya. Mfana lamajita no. Ah, actually labafana yifair yabo. Hayi nabangishinya. Eh? Umjita uthi simenze ifeke mfethu. Umjita asuke kasebenzisa besenze nje ukuthi usenzile umjita. Asithi simuve. Hayi bafethu, hayi labafana ifele straight. Cha, ngapho lapho ufuna sizwe ngayo every day. Namhlanje akezi, sasa akezi. Ukhuluma ngabo ba. Ah, ba fresh. Oh, manje. Oh, Ah, wo bafethu, wo. Ah, bafethu kanti yini? Asesimile ke awukuchaza ukuthi siwenze ifebe ngani. Ya ini? Ah, bafethu amini. Inekubi sikhuluma nawe. Lenze sintombazane right. Yo, mina ngo ah. Thanda ukuqala ukumbona. Usithanda. Lo ngathi ngaba isithando sami. Bana nanenza nami mfana lo. Uhamba nani kanjani sikhona? Nidlula njani bafana? The just guys like anisiphenduli sanduze uthule. Hayi, asiyekele. Asamele. Enani ntwebeki. Ngoba Yeah, ntwebeki. Into ezimnyama lezi. Guys, kwazi bani ukuthi bayombulala or bayomshaya? Masambe somncela. Alright, uyifakile thina sazibucebo lakhe ngoba mina sihleli inkinga zakho. Yeah, mara vele sonke. Mina futhi ngayifaka. Lo mjita ulaphe la. Valiwe la kunandawo yokuphuma la. Ukhona lo mjita la. Asimpele. Asimpele. Phuma ngapha. Yo! Yo! Baleka, my friend, nawe. Baleka. Yayi. Kanti yini le niyenzayo? Asixoxe. Yini le niyenzayo? Kwenze njani? Uthi lo mfana siyifebe lo mfana. Wena uzazi uyisifebe? Ubani konje ngegama? Hey, usipotopoto. Ngizonibona ma eh. Awusho wena ubani? Mina ngizwa ngoluza. Kodwa manje angiqali ukubona. Mase ningibamba kamnandi kanje yini? Hayibo, besikulamula hayi. Beningilamula. Kodwa ivose nangibethisa yazi. Ngazi nami sasibhekana. Yazi nendawo ngaphandle. Sokuthula. Ngathi masihlala. Imali ngisathenga. Hello. Eh. Ah man, uthando. Uthanda. Yo ngona mama, yo. Yo. Ngona mama. Le botse story man, go tsagalang man, relaxang. Okay, le ko kae ke atla. Yo. Eish. Eish. Okay, ke atla, ciao, ke atla. Yo. Yey! Mfana lo. Angazi mfana. Shaya. Yey! Angijwayele lo mfana. Zoza ngakho sama. Namhlanje ngicitha ke mina ke lo mfana. Cela amakhosi amakho. Bani nami ke amakhosi amakho. Funa kungene indunduma ezulu egcekeni. Ngiyangizwa amakhosi amakhulu. Sengikhulumile ke mina ngithatha ngekane kona ngiphinde ngeke ishumi lamadilozi. Ngiyakhuluma ke amakhosi amakhulu. Ngicela ke la ke amakhosi amakhulu. Shayele ke izulu ngithi phe kwakhe. Yef! Yef! Phe kwakhe amakhosi amakhulu lo le makhosi. Siyathokoza bedlodle enkulu. Makhosi. Ya, phe kwakhe.